Ijule kakhulu lenkulumo kaSizwe Mdlalose odume kakhulu ngapha emkhakheni weGqom nePiano ekhuluma ngomuka noma ngefu elimnyama elehlela umndeni wakaSicebi noma ke lapha kuyinkosi yamagcokama ephinde ekhuluma nangabaculi bonke bakaMaskandi nanto udaba ngicela uyizwele. Umfethu mina nje ngimkhonzile nje kakhulu. Ngithanda umusic wakhe ukuyimisela kwakhe inhlonipho nokuyithoba kwakhe nokumazisa umuntu. Yazi mina ukuthi ubhuti mekehlakana nami ethi wenyanda uyaphila kodwa bayaphila ekhaya yaphila ingane. Isiqoko esifinyozile sisezandleni zakhe esifinyozile ebingelela mina esemotweni yakhe. Hayi mina nje shemafuna unqama ngafethu ngishayekile mengikhonzile le yansizwa. Ehlonipha insizwa le. Egabe ngokuthi nje izobhala enetalente. Umhlaba unoni bafethu. Basi nje ngizobonga bafethu ngizobonga. Mina nje ngingumuntu obongayo, ngikhuliswe kanjalo kuyabongwa. Ngizobonga into eniyenzile lwamndeni. Le yamndeni futhi yombili. Ngiyabonga bafethu imkhulekweni enzoku. Le yamkhuleko izobaqhuba laba bantwana abashiwe kuloya muzi. Le yamkhuleko yeni izowamqhuba lo muntu esifazana omsamncane kangaka. Imkhulekweni bafethu singayibukeli phansi ihamba ibanga elide. Siyabonga. Siyabonga bafethu. Sibonga isupport ukubambana. Gazi ngiqhubeke nenze njalo. Asiyibulale lento yakudala le yayikhona kudala ukuthi hayi thina senza lo music thina senza lo thina hayi sicula uMaskandi thina hayi senza igospel thina hayi sicula iGqom hayi thina saba amapiano ayisebenzi ngabantwana baNkulunkulu sonke siphiwa ama talent angafani. Uze wathi ubaba lapho umhlonishwa wathi sinjengezitolo ehlukahlukene kodwa emole eyodwa. Zonke izitolo zihlukahlukene kodwa zisemole eyodwa. Ufica la kukhona uShoprite uthi uyadlula lapha nakho uPick n Pay nakho. Ngeke ufice izitolo zilwa ngaphakathi. Khona ziyahloniphana ziyabambisana. Mekuvula imolo bonke bangena. Umuntu la ekhona kodwa kungukuthi siyahlangana la ePassage. Ngiyangala nawe uyangala. Impilo ikanjalo. Yinhle maciko asiyenzeni yinhle umkhubo omuhle. Asiyenzeni mekhona ifu elimnyama kunanento enhle ke futhi abaqalile ekuthiwa kuhlangana abantu mekunesifo kuyahlanganiswa imali ngiyibonile namhlanje ngayincoma ngayibuka ngathi hey lento yinhle ke le. Ngoba sometimes siyahamba emhlabeni samathi uthola ukuthi kwasimo asikho right. Yabo omunye wathola isimo sokwesi right nje ukuthi phela umndeni usukwenzela ukuthi bengabe bekhalela into ezokuthi bekhalela ukulahlekelwa nokukhalela ukuthi azikho izinto ezikhona endlini ukuthi kwazi ukuthi kuphileke kwazi ukungcwatsha umuntu. Yinhle le yanto enziwa amaciko ukuthi ahlanganise imali every time ekushona umuntu umkhuba omuhle lo ngiyafuna ukuyongena kwamina lo mkhuba owenziwa lapha amabhenci ukusupportana kubhalwa amagama abantu abakhiphile kusupportwa nomunye bevelelwe kuyohanjwa kuxoxa imali kanje yinhle ngiyafisa ukuthi abantu beGqom nathi nje sibantu esicula iGqom sihambe singene nje kule group kube igroup yethu sonke singenayo nje kuyona sizophila guys kunzima leminyango sizokwazi ukuphila. Ngiyancoma bafethu ngiyancoma nje wazwa muhle umsebenzi ngibone nanto encane lapha yana ekhona nokhuzane bafethu leyansizwa ehlonipha insizwa le ukhuzane uNkulunkulu ezasibekele leyansizwa bafethu hayi ephila oyifica ihlekela nje ufica uyibingelela iyayihlekela nje yazi ukhuzane impela ayiphilayo bafethu futhi nje uyayitshena nje umuntu nje ngoba uNkulunkulu umbusisile kodwa ngeke umfice lapha uyaphila uphila nabantu bemjabulela abantu ngune abantu bemjabulela beshutha naye wasukuma wadlalisela nabantu ngayibuka nje lento ngayibuka ngasika iphethini enhle nje kuyona ngathi uyazi ayinhleke lento. Guys siyabonga siyabonga abafana siyabonga uNkulunkulu engathi enganibusisa oTizozo nayo mekhona kuyena oholayo Tizozo siyambonga mfethu uhlezi mfethu uhlezi mekuhamba ukhona iqhawe lambile noma thuba uyehlezi ukhipha isupport siyabonga oTizozo.